Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zimkalele owesilisa wasendaweni yaseMpumalanga eMabhahula odubule wabulala unkosikazi wakhe ngesikhulu ihluku emva kokumbamba oqotsheni ekhuluma neshende. Owesilisa oneminyaka engu-38 ongadalanga igama nesibongo ukuvikela isithunzi sakhe. Kube ukuthi udubule wabulala unkosikazi wakhe emva kwengxabano ababe nayo esuswa umakhale ekhukhweni. Ngokubika komthombo weNews 24 kuthiwa lo wesilisa ubekadelele kanye nonkosikazi wakhe. Wathi mayiphaphama ebusuku wafica unkosikazi wakhe ekhuluma noma akhale ekhukhweni. Akwaziwa ukuthi ubani lo abekade ekhuluma naye. Kube sekusuka ingxabano kanjalo ke wagcina emdubula washona khona endaweni yesigameko. Ukukhulumela amaphoyisa aseMpumalanga uBrigadier Selvi Mohlala uthe namanje akwazi ukuthi ngabe bekuyini imbangela kodwa kuthiwa isuswe umakhale ekhukhweni kwaze kwagcina ke esekuphuma wona umphefumulo. Kuthiwa ke amaphoyisa afike ngokukhulu ukushesha afica lo owesifazane esedindilizile namanxeba okudutshulwa esifubeni kanye nangemumva. Ubeseboshwa ke yena lo owesilisa wavulela icala lokubulala ngokwenhloso. Umsolwa kulindeleke kuba vele emkhuhlo uMagistrate Court ngawo umsombuluko. Bafethu ke lezi ndaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambeke evidweni elandelayo.